Sanibona noyingane zakwethu ake nginibekele phinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili lami igama umfezeke untuthu ungakhumali bathi ila sibona amakhumete mhlabe uma kuthi usemusha la kanzo phinde ngicela usubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare ukukhona okukhulu kunakho konke wengane zakwethu labana abantu abawuvala umlomo ngeCD entsha ezophuma lapha nensizwa esencanyana laphana uMjolisi ehloko sithi yimi unompempe laphana kuMjolisi namhlanje umamezela ukuphuma laphana kwi-CD promo okanye CD laphana ke i-back cover enohla lezingoma laphana nokuLengoma eshiya abantu abaningi impela bengavala umlomo bethi sebayilindele nokuyilindela laphana ku-track number 1 uthi Thonga Lami, number 2 umkamu usengalelo, number 3 uthi Shandara Pa featuring insizwa ukwazi insele, number 4 yimi unompempe, number 5 indoda masti, number 6 angisayiboni kahle, number 7 siyo vota, number 8 umamezala wami, number 9 ugabisile bagabisile ngengoma featuring laphana ishozi, number 10 my Africa my home, number 11 ubani Nyoke featuring uqoqa, number 12 uthi bayahethana bese uthi number 13 ithi eSpar laphana ke, number 14 incwadi engafundeki featuring uZondi, number 15 angipostelani, number 16 isesibhedlela abantu bachaze kakhulu lapha number ngoma number 13 ethi eSpar. So khumbula ukuthi ke qeda kusabalenza ivideo yosisi ekade yenza enye eyama video lapha nashiya abantu abaningi bamangele lapha kuSisi ivideo ekade trend impela lapha kuSisi wase Spar. Sazi ke noma le ngoma iphathelene nalo video okanye mhlawumbe insiziciwo zengenye indlela lapha ke just ukuthi donse amehla abantu ukuthi ke basondele balalele ingoma yakhe lapha ke ukuthi mhlawumbe ikhuluma ngenye into ayikhulumi ngale video elendelwa ngabantu abaningi yalo Sisi wase Spar. Mina mhlawumbe ngifuna ukuzula kuvo ukuthi wena lithini ukwakuphawula ngalolu daba ake sivele hlala comment section ngixoxele kabanzi ukuthi wena luthino lwakho ngalolu daba. Mina ngaza ukuthi ngelasiboni sengiphuma manje nanyanthembe uyabuya futhi nezinye ezilandelayo ku video elandelayo, subscribe ndibe nosuku olumnandi, ngithanda khona.